mina into engizocela kuwena la ukuthi maseva ubuye ungithi twatsha kancane umuntu oyinqeni ungiduduze ngoba angisafuni ngene lona ngqo sengifuna ngene wena manje eyinqeni ngomuntu hayi izinto eziningi mina ngingene ngalo kuwena ngingene ngalo uyahlangana manje wena kahle akushudi nje futhi Napier straight mana baby iyona into efunayo manje ngicela ukubuza baby ngicela ukubuza Sanibingelele nonke babukeli beBlack Life TV kwesisiqephu esisikhipha izimfihlo nehlelo noLungstar. Namhlanje vashelo bhuti wethu othunodaba afisa ukuzolidalula after i-invite esayisho la eBlack Life sathi nawe mawukuthi ke na ufisa intombi yakho ikufaka iminwe enqeni sondela ungabusasaba. So naye uthi ucela uzogonyuluka kumuntu wakhe. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi wami njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyababingelela nje bonke ababukeli emakhaya ngiqhamuka endaweni Yase-Pine Town. Yes. Okay. Ngicela utshela babukeli ukuthi wayula namhlanje ngoba phela uthe ufika wathi ke na wezwa kuthiwa ke na abafisa ukufaka iminwe abasondela eduze. Ngicela ulisho udaba lakho. Cha emva kokuba ngibuke i-episode yala ekhaya whereby umuntu mfethu wayezoconfessa naye la malana nokufakwa umuntu oyinqeni. So ngahlabeka umxhwele because nami ngomunye umuntu ofisayo ukuthi mina nomama wasekhaya akwenze lokho. Ya masenze ixofofu ubuye ethi kumshutha kancane umuntu oyinqeni ngoba kahle kahle ngomuntu obuyelala nabantu besilisa. Iyaqala nini lento yakho yokulala nabantu besilisa? Phelile 10 years. Phelile 10 years. Yes. Umama yena nihlangane nini naye? Umama I think ngihlangane naye unyaka. Usunonyaka naye. Sholo for ukuthandana. Ya senginonyaka yena. Usunonyaka. 10 years uphelile mina ngiphila nempilo. So manje why ungaqhubakanga nempilo yokuthi ke na udlale nabanye abafana? Why uzofaka umuntu wesifazane kwi relationship yakho? Ukuthi yabo lempilo bengiphila eyami but ekhaya bayithandisisa ekhaya abantu abakholelwa ukuthi uma uyingane yomfana kumele ukuthi uvuse umuzi nababo wakho kanwe njalo so obvious ngeke ngize ngikwazi kanwenye indoda ngeke beze bemukele so wathatha umuntu wesifazane. So kulonyaka lona maniba intimate injani inkonzo yenu? Inkonzo yethu i-right kakhulu sisiwami but angifili ngalendlela engiyifila ngayo mangisuke ngishuthe umuntu engqeni njengoba ngishilo ukuthi ngino 10 years manje ngiphila impilo ukuthi ngilala nabanye abantu besilisa so sengienjoy kakhulu le yangala ngemva kwedick then i-sex le yangaphambili so nami ngizoconfess ukuthi ngiyafisa ukuthi umama ngosiyami hlala buyethu kungishutheka nje kancane ngemumva because iyona engienjoy kakhulu yokushutheka ngemumva then le yangaphambili so mangashutha kwa ngemumva ngifana nomuntu ongafika ngokufutha ondaba ngasho njalo. Imake awungichazele la yini leyo osuke uyizwe ozoyizwe inqeni ongekuyizwe ngaphambili? Engizwe inqeni. Phela iseyinqeni ngemuva. Yabo siswami yabo umuntu ongazeze heavy inqeni akazilutho kahle ngasho njalo. Kunobunandi obunzima kakhulu lapha ngemuva akufani nangaphambili and ngemuva it's little bit tight then ngaphambili. Wakwaba constipated? Wakwaba constipated? Why ungibuza lo buzo? Yazi kubhlungu kanjani ukuba constipated? Wena ufuna ukuzofaka into la kufanele kuphume khona. Sengijwayele kodwa. Sujwayele? Ya impilo engiyijwayele lo 10 years bengiphila vele le mpilo le. Ingakho ngithi umama ngoba yena akanayo ipenisi. At least akathumele noma umunweke nje just ukungiduduza nguzwe nje umunwe ungena singayenzi sex size siqede engazange eze ngishutheke umunwe engene because cha ngiyaenjoy impela ke leyo kushuthona. Usuke wayizama ukuyinaba kancane uzwe ukuthi ufila kanjani ngento kanjalo? Leyo munwe. Eish ngathi ngithi ngiyayikhuluma ngabona ngathi hayi ngathi ngikhuluma into angayazi and wangibuza ukuthi ngithathaphi manje le engikhulumayo yeminwe enqeni yonke lonto leyo ngashesha ngayiyeka nami because ngangafuni ukuthi gcine qhubeka mhlawumbe gcine sesixabana esenokuthi futhi ngibuye ngiphume ngengaphandle ngithatha izinto engi-experience ngaphandle ngibuya ngiza nazo la ekhaya so ngayishiya kanjalo le but mina ngaphakathi yena uba happy ethi sevile but mina ngisuke ngingafikanga la kusuke ngifuna ukuthi kufike khona
ngoba usuke engafikanga lapha ey'nqeni zami la engijwayele ukuthi ngingenwe khona for iminyaka. Umuntu onjani umama wasekhaya? Eish, umuntu nice kakhulu umama wasekhaya, u-right, unothando, nasembhedeni futhi u-active ngale ndlela exakayo, but eish, umunwe, ngikhala ngomunwe njengoba ngila nje isibindi ngisithole ngale episode beniyenza la last week. Ngathi mina ngathi kuyakhulumeka kanti. Ngiyakhulumeka ngakho. Nami angize la kwa-Black Life nami cha bakithi ngizogcizela cha umunwe shame ngiyawucela ey'nqeni. Sengisaba ngisho nokuphinda ukuthi-ke nabanye abawudingayo ukuphumela obala beze ngoba hayi bengingazi. Bengicabanga ukuthi-ke mhlawumbe uyena kuphela ubhuti onenkinga kodwa abaningi abantu bahleli banenkinga efanayo. Engingakusho mina abaningi abantu abanenkinga efana neyami. Yabo njengoba nami bengisaba nje. Khona abasemva kwami futhi abasabayo. The more beqhamuka abantu abanale nkinga baningi kakhulu futhi abantu abazovela ngoba ufikile umfethu omunye last week namhlanje nami ngaba nesibindi. Nawu nesibindi. Ngilindele futhi next week uzobe qhamuka omunye because sibaningi but siyesaba. Hayi ngathi sengizodinga ne-counseling. I-trauma, ngine-trauma manje. Bese asimthinta umama wasekhaya sibuze yena uzothini ngalolu daba. Already ukukhuluma naye? Yes, ngiready. Already. What if uke ne-fork office ethi akayifuni lento oyenzayo? Uma ukuthi uyangithanda komele ukuthi engibukele ngiyilento engiyiyona. Uma kuya ngokuthi uyangifokofisa lokho kobe kuchaza ukuthi akangithandisisi okanye uyaphusha away ukuthi mhlambe ngelinye ilanga ngicine ngihambe ngiqhubeka nempilo ebengivele ngiphi. Awusho-ke ngoba sekukhona umuntu wesifazane in the picture. Eceleni usantshontsha wesilisa. Ya ngisantshontsha. Usantshontsha. Phela kalungiseki kahle le yami naye mama. So masevumile umunwe uzobayeka besilisa. Masevumile cha ngiyamthembisa. Hayi akuseduze ukuthi kuseduze ukuthi umtshele ukuthi akathenga idildo akufake yona ey'nqeni. Asimfonele mama wasekhaya. Ngathi uyatatazela nje manje. Hello? Hayi sisi unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka-Black Life TV. Singawazi ukukhuluma? Yes, ngiyakwazi. Ngiyabonga kakhulu. La Black Life ngihleli nepartner yakho. Uthi-ke nakhona udaba afisa ukutshela lona. Ngisacela umlaleli. Okay. Uyibambe nje. Isondeze ne-mic. Hello baby. Mbeke la. Kunjani love? Ngiyaphila. Ngiyaphila sithando sami. No, ngibhalele la kwa Black Life because ngifuna ukuconfessa baby kunento engifisa ukuthi siyikhulume ne. Usuqalile ngalama jokes akho yini? Come on baby. Uyazi nawe lento ngangathi ukuyikhuluma nawe kancane kwasho ukuthi manje nawe ngakubona ukuthi usufuna ukuvusela ukuhlanya kwakho ngase ngiyayiyeka ke. Ukhuluma ngani? Sithando sami yabona ngenkathi ngimithana nawe mina bengumuntu angazi ngayibeka ngithi ngilento. Bengumuntu intokozo yesex ubeyithola kubantu besilisa ne. Angizwanga. Yeah. Bengilala nabanye abantu. Uzodlala ngithi. No babe, I'm serious. Uzodlala. No baby, angidlali. I am serious. Angidlali baby. Angizwanga yazi. No, serious baby, mina bengumuntu obelala nabanye abantu besilisa kahle kahle. Yabo. So, into eyenzakalayo masuke siheva isexy angi-enjoy ngale ndlela engi-enjoya ngayo mangisuka ngingenwa ngemuva. Siyasangana ke. No, baby, yehlisa umoya ungakhohlwa ukuthi ngisayindlela. Ungitshela ukuthi siyasangana ngithi. Angisangani baby, mina ngicelayo kuwena baby. Ngayicela lento le before obokhumbula kahle. La ngangicela khona ukuthi ngicela ukuthi ungifake umunwe esweni, umunwe ey'nqeni. But wena lonto wayethatha as a joke njengoba namanje nje uhleka uqiniwe ngiyakuzwa but uyitrauma kahle kahle baby ngiyawucela umunwe ey'nqeni. Njengoba sibize ngeza la Black Life ngoba yeah. Lalela. Angizange ngithandane nomuntu bisexual mina the time ngangithandana nawe. Mina ngathandana nomuntu straight. Cha phela baby ngangingabhaliwe ebusweni ukuthi ngi-bisexual. Into ayingaphakathi leyo kumina bengiyivalele and sengiphile iminyaka edlule eshumini
nalempilo yokuthi ngilala nabantu besilisa kodwa ngenxa yokuthi ekhaya babantu abakholelwayo ukuthi uma umfana ufuna wakho umuzi kayihlo isibongo legazi yonke lonto leyo ngase ngibone ukuthi gcina inkosi ufuna ngithola umuntu wesifazane lo muntu wesifazane ngamkhethayo kubo bonke abantu besifazane abakhona uwena wena kahle kahle ufisa ngami ihlazi le closet yakho uyifisa ngami baby angikwazi ukuthi unjani wena mfethu wena understand angifihli ngawe ihlazo lana ngiyakuthanda kodwa as much as ngikuthanda nginjalo uyazi ukuthi uthando phela liphelele ekamerweni kumele ukuthi sijabule sonke kusiza ngani ukuthi ngikufihlele ukuthi ngiphila impilo enjani because into eyenzakalayo baby ngiyakenjoyisa wena ufike kuvuthondaba yonke into kodwa mina ngisuke ngingafikile kuvuthondaba and lot izodala ukuthi endaphe mina ngiqhubeka nempilo le ebengiyiphila yabo kube ngangazi ukuthi umqindisi ngeke ngiziqoma kahle ekuqaleni come on baby ngiseyiyona indoda yakho lekujabulisayo empedeni uyajabula ngithi awuyona uma ukuthi usakwazi ukuthi uhambe uyolala nabanye besilisa uyona indoda yazi lonto leyo baby singayilungisa kodwa sithanda sami akasikhulume ayikho into ezolunga ayikho into ezolunga ngabe ungeke ukwazi wena kahle kahle ish man baby mina into engizicelayo kuwena la ukuthi maseva ubuye ungithi twatsha kancane umuntu weengqeni ungiduduze ngoba ngifuna ukungena lona ngo sengifuna ukungene wena manje ingqeni ngomuntu hayizinto eningi mina ngingene ngalo kuwena ngingene ngalo uyasangana manje wena kahle akushudi nge-14 straight mana baby iyona into efunayo manje ngicela ukubuza baby ngicela ukubuza uyazi nje hlezi ngibuza into esile mina hlezi ngi-honest kuwena ngoba namanje ngingalilanga lonke usungicikile nje vede khuluma lalela namanje ngiqhuba khona uba honest ngicela ukubuza uyali-enjoya lona elami angithi ungangibuza kanjani lo hayi usungiphendulile-ke mama ngizoqhubeka ngibe indoda kuwena ngikhulume ngesisoko njengoba ngakwazi ukunqoba kwasekuqaleni phela ukuthi ngiyindoda kushintshile sexual leyo ayibhaliwe futhi ebusweni njengoba uli-enjoya-ke mama likwazi ukukufikisa kuvuthondaba yini siyinkinga ukuthi nawe ukwazi ungifikisa kuvuthondaba ngale ndlela engicela ngayo into yethu sobabili lena akekho omunye umuntu ozokwazi ikamero lethu leli empilweni yami yonke angikaze ngicele lento ngicela yona phela mina nje angeke ngize ngivume makufanele ukuthi ngiphume kulo mshado ngihambe ngiphume ngizophuma ngoba ngeke ngize ngimele leyo nto mina mana-ke mama ngicela ukubuza mina wena nje sekuyinkinga ukungitwatshela ngomunwe nje ey'nqeni ngizogeza ngibe clean yonke ngize ngikwenze lokho ngoba leyo nto leyo akuyona into abangayo leyo kufanele yenziwe akuyona manje umuntu awukaze ubeke yeah I know baby ukuthi le yethu ithanda ukuhluka kodwa engikwaziyo mina awukho umuzi ongashunqi intuthu and bonke abantu abashadile laba baney'nkinga zabo emakamerweni abaphumeli phandle behambe beyikhuluma so into eyenza ukuthi ngeke ngize ngiwamele lawo manyala mina ngeke ngize ngiwamele lawo manyala mina ngicela ukubuza baby ngicela ukubuza uyangazi ukuthi ngiwena nawe mina ngicela ukubuza baby akuze ngenzeka wena ulunywe ey'nqeni ngeke kuhlangana naphi lokho awazi ungawufaka umuntu ey'nqeni baby angazi nje ngofake mina umuntu ey'nqeni uyaphi umuntu ey'nqeni uyinwaya kanjani ey'nqeni umulunywa wena mina inkinga ney'nqeni umkhatho ya baby yazini mina uyangazi ngiyohlezi ngiromantic ngiyisexy futhi kuwena ngicela umuntu wakho kuphela bandla ey'nqeni ukuthi ungene yabona njengoba ingoba kunomunye ubhuti engimbonile naye efikile la kwa-Black Life last week ezoconfessa ngayo isimo esifanayo so nami ngibona ukuthi kungcono ngize ngikhulume nawe ngibe honest uzazele ukuthi uyithandela nomuntu wesilisa othanda umunwe le ka-bisexual vele isizophela ngoba phela uzobe usungifaka nje wena umunwe ey'nqeni umunwe wakho kuphela engiwudingayo mina ngikushuthe-ke lona ngaphambili lalela uzoqhubeka naba-Black Life labo mina manje ngiyayivala ifoni yami hayi kulungile mama sokhuluma ekhaya uyahlanya umama sekhaya ngeke ayish nalo munye ubhuti wathi-ke na abaka-Black Life akube yibona abamfaka umunwe ey'nqeni thina sifakani iminwe la sisi mina ngifuna ukufakwa yinini umunwe ey'nqeni ngoba phela angithandani nani ngifuna ukufakwa wena umama umunwe ey'nqeni yabona nje uyanqaba ngithi uyamuzwa angi-understand indaba yakhe mina umedeme unqaba ukufaka umunwe just a finger uyazi ukuthi le ntokozo engane ngimnikeza yona mina lo muntu uyahlanya embhedeni ngami and ngenza sure ukuthi uyafika kuvuthondaba
umuntu ubuyini umuntu sisi njengoba ngimbuza ukuthi emelunywa yena eyinqeni akawufaki yini wakho umuntu eyinwaye la kusuke kuluma khona uyawufaka njengoba ethi nje kungena uchacho kuphela that's a lie ayikho into efana nale but eyinqeni kuphuma amasimba kuphuma amasimba mos but ngikuzwe uthi ke na uzogeza ube clean maseyenza yeah ikuphi ukugeza kanti awugezini kanti without ngizama ukuyikhipha lento emqondweni wakhe le nawe onayo njengamanje njengoba usho ukuthi kuphuma amasimba eyinqeni obvious naye njengoba ecasuka nje ethi uyaphuma kulomshado ingoba ucabanga amasimba akuringa amasimba nomunye wakhe uyafantasize uphila kwi-dream world uzokwenza njani-ke wena ukuthi kungaphuma amasimba ade efakile-ke asisiphela uyazi nami manizoya kwi-sex vele ayi angazi okay uzogeza but ukubona uma uphuphutha ingane yes uphuphutha ingane uyifake i-Colgate ke kubuye something no zikhona izinto esiye siyisebenzise ukucleaning ngaphakathi angithi mina ne-experience vele impilo kade ngiphila le for the past 10 years so zikhona izinto esiye siyisebenzise ukucleana the inner of anus yes ikhona izinto esisebenzisayo so nami ngizozama uma ukuthi siyavumelana ngizozama ukuthi ngithenga lezo zinto enjengalezo but bengeke ngikwazi ukuthenga izinto enjengalezo ngibeke ngilethe endlini because bezophinde ngibuza ukuthi baby yini lena what's that kumele ukuthi ngichaze ngizochaza ngithini ngoba impilo engiphilayo lo muntu bengayazi that is why ngize la ka Black Life ngizoconfessa ukuthi mina kahle nginje kodwa yena uma engavuma ukuthi siyayiphila lempilo ngizoqala ngithenga noma cosmetics ukucleana inner ye-anus then umuntu kuphela lena ye bisexual singizoyiyeka ngoba uzobe singuthola umuntu endlini imfihlo yethu le yasekamerweni kuphela angazi ukuthi yini emxakayo lokho yo hayi nezwela ababukele emakhaya ukuthi wenza sure ukuthi mayifaka umuntu abuyi nalutho asithembe ukuthi bazothola indlela yokuthi bayilungisa le ndaba yabo and asadingi umuntu othi ufuna ukufaka umuntu enough iminwe yamanje sesi-right iminwe siyabonga kakhulu uma ukuthi ke nawe ufuna ukufaka umunwe thola umuntu ozokhuluma naye umxoxe ngalolu daba lokuthi ke unenkinga yomunwe thina ka Black Life hayi siyayivala manje siyayivala please don't forget to share like and subscribe ngulungisanga ngithanda kakhulu It's the Black Life TV